Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBombela sitimela samampondo baba mkhulu umkhulu womkhulu phakade amen. Ishubise umnkantsha incindezelo kuye uCetshwayo njengoba sikhulumile esigabeni esedlule ukuba uCetshwayo wayephakathi kweziqhwaga ezimbili ehlanganyelwa eyedwa. Njengoba sichazile ezigabeni ezedlule ukuthi kwase kukhona amaNgisi kanye namaBhunu, okusho ukuthi leli zwe lase lihlukaniseke izigaba ezintathu iKwaZulu. KwakuneBhuru Republic lena phela yayiphethwe yiwona amaBhunu khona kwelaKwaZulu, kanye nakuzo ezinye izifunda zezinye izizwe ezazivele sezidliwe yiwona amaBhunu. Bese kuba iBritish Colony okuyiyona eyayiphethwe amaNgisi. Bese kuba indawo yaKwaZulu eyayisincishisiwe. Njengoba phela sazi ukuthi indawo yaKwaZulu ize iyophela emampondweni. Phela nakhona emampondweni sikuchazile ezikhathini ezedlule ukuthi nawo phela amampondo awavelanga azinikela kubelungu kalula nasenkolweni yabelungu abebefike nayo yezimishini akubanga lula ngoba nawo alwa. Kodwa ekulweni kwawo amampondo abulawa kabuhlungu. Imbangela yokunqotshwa kwawo kalula amampondo ukuthi amakhosi asemampondweni awakwazanga ukubona le ngilosi eyayithunyelwe uNkulunkulu. Lena phela kwakuthiwa uShaka. Phela amakhosi ayekade ehlakaniphile ayibonile ukuthi uShaka wayithunywe ezulwini. Avele azinikela kuye uShaka. Njengoba ubona iKwaZulu yaba nkulu kangaka akuwo wonke amakhosi anqotshwayo, amanye nje ayingenela wona ngothando nobumbano ayekade libona elwalenziwa uShaka. Ukube amampondo ayibonile lento ngabe lempi sakwazi ukuba sisheshe siyinqobe. Nawo amashangane namaswazi ukube ayibona lento kwakungeke kube lula ukuba abelungu basinqobe. Ngoba phela siyakhumbula ekhothameni kwalo ilembe ukuthi lalithi lifuna ukuyokwenza umbimbi noSoshangane. Yilo phela leli langa abamgwaza ngalo uShaka ngesikhathi ethumele amabutho ukuthi ayokhuluma naye uSoshangane. Naye umzilikazi lona kwakumele umfikele lo moya ukuthi kwakumele abuye ayothelelana amanzi nalo ilembe, ngoba umsebenzi wakhe omkhulu okuhlanganisa izizwe ezazingaphandle kweKwaZulu wayesewenzile, ngoba phela owakhe umzilikazi umsebenzi wawufana nomsebenzi kaShaka. Njengoba sichazile ko-part 1 no-part 2 ukuthi bobabili babethunywe ezulwini, naye umzilikazi wayethunywe ezulwini ukuhlanganisa izizwe zonke lezi ezinye ezazingaphandle kweKwaZulu. Benaye phela uSoshangane njengoba naye ahlanganisa zonke izizwe eziseMozambique ukuba zingene ngaphansi kwakhe. Nawo amakhosi aseSwazini awazange ayibone lento, kodwa nawo ayezifunela ukuba ahlomule indawo njengoba sike sakhuluma nawo ngayo inkosi uSobhuza ukuthi yagcina idayise ngomalume wayo uMasayi ukuze izuze umhlaba. Ilapho okonakala khona izinto ngoba izizwe eziningi ezazibona ukuthi amaNgisi noma amaBhunu anamandla zazivele lezi zizwe ezimnyama zizinikele kubo abelungu bazisebenzele bona. Abelungu lapho babe sebekuhlomulisa ngokuthi uthole umhlaba, kodwa lo mhlaba uwuthola ngokuthi usebenzele, ngoba wayefika kukhathi naye lo muntu owumnikazi wendawo athi mshaye, athi sizokulekelela uma ikwehlula ukuze uzozuza lo mhlaba. Lezi zizwe ezimhlophe zayisebenzisa nje umqondo, ayikho lento ukuthi ungathi ungipha indawo kodwa ungipha indawo yomuntu futhi mina kufanele ngihambe ngiyolwa naye lo muntu. Wena ungethembisa ukuthi uzongelekelela. Ubuqili bodwa lobu, njengoba benza njalo nakuyo inkosi uMpande, ukuthi ngesikhathi beyiqhatha noDingane bathi bazoselekelela iSilo uMpande uma silwa noDingane, kodwa bazange benze lutho, babebukela nje. Futhi uma sebekwenzise leyo nto bayakuthatha bekufake ngaphansi kwabo bethi
usungumfana wabo, usungaphansi kwabo, bese bekusayinisa amaphepha esivumelwano zokuthi wena usungaphansi kwabo. Lezo zivumelwano ezazenziwe uMpande ziyaqhubeka namanje zimcindezela kakhulu umntwana uCetshwayo. Zintathu iy'nkunzi esibayeni esisodwa, uZulu, amaBhunu, amaNgisi. Kodwa manje kubonakala sengathi ziyayihlanganyela le nkunzi lena enguZulu, zifuna ukuyikhipha esibayeni sayo. Lesi sizwe samaNgisi sasiconsa amakhulu amathe masibona lesi siqeshana sezwe lakwaZulu elaselivele liyafulekile. Leli Ngisi phela liyasifuna lesi siqeshana, lifuna ukusidla, lifuna ukulifaka ngaphansi kweBritain. Leli Ngisi leli lalenze umsebenzi omuhle kakhulu yizo zonke iziqhwaga lezi engizivezayo lapha. Zawo amaNgisi lawa afuna uZulu, afuna ukudla. Asewenzile wonke umsebenzi omuhle kakhulu ukuthi aqede ngaso lesi sizwe esimnyama. Emampondweni kudala aqedile ngoba la maNgisi phela ayehlukaniseke kabili. Sikuchazile lokho ukuthi khona amaNgisi ayengabefundisi, edunga abantu umqondo ukuze bezohlukana phakathi nendawo, njengoba sichazile ngoMatsonga noQelebane. Asingamshiyi nawo uSontseo, wayekhona, wawuyinzululwazi lezi zabelungu ezayihlanganisa yonke into nalo lonke ulwazi ukuba sihlakaze lezi zizwe zabantu abamnyama, kodwa isizwe esigolozile nesisabhonga inkani yiso lesi sizwe sakwaZulu. Phela naso isizwe sakwaZulu njengoba basebesafulile kanye nezwe laso, kukhona neqembu labantu elaselivele lithathiwe, leli lalihlala kakhulu ngaphesheya kothukela, elaselivele likholelwa kakhulu kuzo izinkolo zabelungu kusuka eThekwini kuze kuyoshaya eMampondweni. Lesi siqeshana sabantu sakwaZulu sasesivele sesisebenzela bona abelungu laba, sesingamabhoyi nakhona kwezempi, bona basebequkula izinhlamvu, amabhokisi o-gunpowder phela besebenzela abelungu. Njengoba sike sakuchaza ukuthi nakhona mawulimbuka noma uligwala kwaZulu wawugcina ngokubaleka ushone eThekwini, lapho uyofika khona ube libhoyi labelungu. Hawu, nawo uZulu usuwenze njengawo amaMpondo, waba ngamabhoyi alabelungu ngokuvumela ukunqotshwa ngokugwala. Iyasha inkokhokho, siyakhala isibhamu, uyakhala umkhondo, labaleka igwala, lashona eThekwini, layongena esontweni. Phela kwakunzima kakhulu ngalesi sikhathi ngoba kufanele ukhethe ukuthi ufuna ukuphepha kanjani. Uma uligwala, balekela esontweni, uyosindiswa ngalo igama likaJesu, uyeke umhlaba, uyekele kumlungu adle umlungu, wena usale uhlupheka nesizukulwane sakho. Ubukhosi bezizwe eziningi baphela kanjalo. Sithola yena uZulu njengamanje ebhonga inkani, njengoba phela sekukhona uCetshwayo uyagoloza, akayifuni yonke lento. Yebo, uMpande yena wayesevumile futhi wayesebone kahle ubungozi babo abelungu, kodwa uCetshwayo ushaya phansi ngonyawo, akafuni ukukolonayizwa. Nawo amaBhunu ayengayibekile phansi, uma ungekho ngaphansi kukaZulu ayekutinyela kalula ukuthathe adle indawo yakho nezinkomo zakho, ekuhlukumeze ngayo yonke indlela, njengoba ayesewathathe indawo enkulu ayenza amaplazi awo, athi mayeseniphuce izinkomo anithathe nibe zisebenzi zawo zasemaplazini. Yaze yabuhlungu indaba yalesi sizwe esimnyama ngokudliwa komhlaba wawo, udliwa ngabamhlophe bezitapuzela nje ngokuhlanganyela namaNgisi namaBhunu. Asazi ukuthi kuyokwenzakalani ngomsindisi njengoba ephezulu kontabazwe, lapho kubhilite khona amaBhunu nako Escort kontabamhlophe abhilitile amaBhunu.
liyayiguqa lapho igumgedlela, mzukulu wamafutha ompofu, uduwe intombi nesoka phakade ame.